So sorry mama. Cool. Ubaba uyagula and bakhathazekile njengomntwana okuyena yedwa ngedwa ekhaya kuma nobaba. So bebona ngihlukumezeka nabo bahlukumezeka kakhulu. Ubaba uyagula bese thola lezi indaba ekseni esezwa ngomunye umngani wami because ngakwazi ukwenza ikhole yodwa musuboshwe uyavumela ukuthi wenza ikhole yodwa. Ngabona ukuthi sebelela abazali ngeke ngikwazi ukubafonela ngibavuse. Ungcono ngifonela umngani wami ohlala ngakhona ekhaya. Uyena wakwadlulisa emyalezo ukuthi ayanduyile uye kwakhe wafike waboshwa. Umbeje umyeni wakhe umbophisile nentombi ufica intombi kwakhe. Ngibuyele ekhaya ngaphila esithine trauma yokulala esitokisini. Ngibe nama nightmares ngase ngagcina sengibuyiselwe esibhedlela e-rehab. Ngithi mengilala kube sengathi ngilele esitokisini futhi mengivala amehlo kube sengathi ngilele esitokisini ngaphindiselwe e-rehab. So kuningi okwenzakalile. Sengiresignile emsebenzini. Ngaresign ngoba ngithanda kodwa ngoba ngiphoqwa isimo sokuthi ngiyazibona ukuthi ngizo-end up sengiboshiwe. Kuningi okwenzakalile.